Mengabe kuwukuthi awusazi le story, ngicela ukuhighlighta kancane. Ngabona indoda yami ibhizi esithenda umuzi. Ngaze ngayibuza ngathi, baba, kade ungithembisile nje ukuthi sizophuma kulo muzi sihambe siyohlala edolobheni. Wenze njani manje? Yangitshela indoda yami ukuthi izothembeka emagameni ayo. Ngempela-ke ngangijabulile-ke indoda yami ingithengele isithabathaba sabhazabhaza womuzi oseduze nolwandle. Naku-ke sengibizwa emakhaya, ngibizwa umalume wendoda. Umalume wendoda ungitshela ukuthi indoda yami ifuna ukuthatha uNumber 2. Ngangajabulile-ke ngaloso sinqumo sendoda yami, kodwa-ke bingekho into engingayenza. Ngagcine ngivumile, wafika uNumber 2 endlini. Hayi mangabe kufika nje usisi okhulile ngokwe-age nangomqondo. Sifike sizwane kahle, siphilisane kahle, samukelane. Thina sibhizi sakho ubuhlobo la, kanti indoda yethu ibhizi isijola ne-2K. Ayike i-2K lihlohlo uma walo lihambe liye enyangeni. Liyofaka indoda yethu, lifake li-love potion, mase lifakela thina isichitho. Guess what-ke mina le ndoda yami sasesivumelene ukuthi siyadivorca because we were married in community of property. Indoda yami yadi nama-struggles e-SARS. Sadivorca sisazoshada kabusha. Guess what? Indoda yathengisa umuzi ngiphakathi. Hey, sekumina-ke manje sekumele ngimuve sengiyohlala erumini elilodwa because indoda yayisingiblockile ingasatholakali kwasemafonini, nomuzi wasemakhaya empopolimeni ifake ilock engakanani. uNumber 2 nje yona yamgxosha yathi wena you are illegally married to me because mina ngishade noNumber 1. Cela ukuntshela ukuthi indoda yami ayisabamba ama-calls, ngiyahlupheka ngihlala erumini elilodwa ney'ngane zami because i-school fees siyabiza. Indoda ayisasinikezi ngisho nephilo lempuphu. Mina ngiyisebenzela umsebenzi nje ongatheni. Ngicela ukuntshela ukuthi indoda esishade nayo imuve in emzini yethu naleli 2K empophomeni. Cela ukukutshela ukuthi badla ijoy, kumnandi, bayakhiphana, basemathandweni. Awu kodwa sibalikhulu umuntu wami. Ngiyabonga ngalobu mnandi ongipha bona, ubumnandi bokuphefumulo, ubumnandi benhliziyo, kodwa sibalikhulu ongipha bona, Dlamini wami. Ngiyabonga Dlamini wami. Labantu basemathandweni ngendlela eyisimanga, uyabona ukuthi uJumaima useyidobile ngempela inhliziyo kaSibalikhulu. uSibalikhulu semathandweni, amathandweni lawa anzima. Inkosana yami endala mina noSibalikhulu ihambi emakhaya iyoba nengxoxo nomalume wayo. Ifike ilibeka udaba ukuthi ubaba usenze kanje, usexosha amakhosikazi wamuva in endlini ne-2K, nathi akasasikhokhela imali ye-school fees, asinazincwadi, asina-stationery, asinama-uniform amasha njengoba kuqala unyaka. Uma uyasokola uyahlanganisa kodwa kunzima because sibaningi futhi sifunde ey'koleni ey'bizayo, akafuni ukuthi asikhiphe ey'koleni ey'bizayo. Umalume-ke imthuse-ke le ndaba ukuthi shukuthi kuqonda ukuthi leli 2K leli limdlisile uSibalikhulu. Athi umalume, hayi khululeka mshana, khululeka, ikhona into engizoyenza. Ngizomphalazisa, ngizomlanda, ngizomphalazisa, kodwa ngizomlanda nge-strategy ngoba umuntu osemathandweni ayikho into ongamenza yona, ayikho indlela ongamkhonvinsa ngayo ukuthi eze la azophalaza. Ngempela uSibalikhulu-ke afike empophomweni emzini le sekuhlala khona phela uJumaima kanye naye uSibalikhulu. Hayi uSibalikhulu afike axoxe naye uSibalikhulu omdala umalume afike axoxe noSibalikhulu indoda yethu. Amtshela ukuthi hayi lalila lana-ke mshana, ngiyazi ukuthi ngiyezwa kuthiwa usuhlukene namakhosikazi akho. Ayikho inkinga lapho futhi mina nginayo inkinga mshana, ngiyakusupport kukona konke okwenzayo empilweni. Mangabe kuwukuthi amakhosikazi awusawafuni, let them go. Baningi ngabo abafazi la emhlabeni, ungashada nanombani ofuna ukushada naye. Kodwa mshana kuzomela ukuthi uze ekhaya uzosho empephweni, uzobikela abadlozi ukuthi lo mfazi lo akasekho, sekukhona umfazi omusha omuve ini, usho ukuthi ithini intention ngalo nkosikazi wakho, ukuze mangabe kuwukuthi amadlozi ayakuvakashela ebusuku abone lo mfazi othusa uhlala naye uJumaima angathuki. Kumele amadlozi nje uwatshela ukuthi wena senihlukene nalabo mama abanye, ubabikele inhliziyo yakho, ubavulele isifuba, ubatshele ukuthi mhlawumbe awusabathandi lamakhosikazi because of this and that. Phela uthando liyaphela, uthando lisiyona inguna phakade mshana.
kusho umalume zama ukutricka indoda yami ukuthi ize emakhaya izophalaza. Usho yonke le nyoso nje ngoba ufuna ukuthi azoyiphalazisa indoda. Hayi, lento leshiwo umalume lapha kwindoda yami. Udlala ngendoda yami uyamtrigger. Sho ukuthi ufuna ukuthi ahambe umphalazise lapha emakhaya. Hayi soze ngeke. Sengisebenze kangaka ngihamba ngisuza lapha ezinyangeni. Ngeke. Ngalelo langa-ke esehambile umalume asala uJumaima nendoda yakhe. Wesibalikhulu, kunento la la enhlizweni yami kade ngilo ngithi ngizoxoxela ngayo sithi nje ukuyithamunda. Angisho uyayibona i-economy yalamaphosa ukuthi i-economy yalamaphosa iya-unfluctuate, iyehla iyenyuka namhlanje iyehlile namhlanje inyukile. Somyeni wami kuzomela sibe la. Angisho njengoba udokotela wengqondo. Uyabona ukuthi izinto ayisekho light la emhlabeni, izinto ayisekho light neze. Odokotela abasanamsebenzi. Nawe awazi ukuthi isasa likuphatheleni. Uyambona nangu-AI uthatha wonke ama-jobs. Mhlawumbe abantu bazogcina sebelashwa u-AI. Kodwa nginesu mina myeni wami. Abuzeke uSibalikhulu ukuthi uJumaima mhlawumbe uqonda ukuthini, ubecabangani, lithini isu analo because naye asho nje uSibalikhulu sobona njengoba kunonkosikazi omuhle njengawe Jumaima, imali into edingakalayo, kumele ngihlezi nginemali njalo ngaso sonke isikhathi. Lalela-ke Sibalikhulu, uyambona umalume lo kade efikile la uSibalikhulu omkhulu. Phela umalume angisho uhlala lapha emzini, umuzi lo akusiwo umuzi wakho Sibalikhulu. Umuzi wakho lo wayana owawushiye lo baba wakho benoma wakho. Kunamathunabo laphaya. So uSibalikhulu kumele ahambe ayovusa umuzi wakhe. Angisho umuzi wakhe wawa nezikhukhula. So manje uSibalikhulu yena akasacabangi nje. Akacabanga ukuthi ahamba ayovusa umuzi wakhe lo wawa nezikhukhula. Usenkokoshele lo wakho umuzi. Lalela mntakwethu, amathuna oma wakho nobaba bakho laphaya. Ifa lakho leliyana Sibalikhulu. Kade ngilisesha, ngishaya ulisesh, ngathola ulisesh ukuthi ungitshela ukuthi le ndawo yakho Sibalikhulu indawo yokutshala amakinati. Uyabona labathi okhadamanati, indawo yokutshala ukhadamanati loyana. Utshala for 6 years, after 6 years uba nama-million. Xosha lelikhehle endlini yakho liphindele enceweni lalo lelikhehle, usale lapho ufaka ugandaganda ushaye omakhadamanati. uSibalikhulu athi uyabona wena Jumama, ingakho ngaxosha bonke abafazi ngafocasa kuwena. Yazi leli qhinga loqhamuka nalo labafazi abanezingane ezigcwele indlu, izingane ezimnyama nezinqe ezimnyama, mina ngiyiyellow bone. Abakaze bayicabange yonke lento leyo. Abakaze bayicabange lento okuletha imali endlini. Bona bakwazi ukuthi bayispend imali base behamba beyosebenza imisebenzi engathi ishula phayane bedlala obasi. uJumaima ke ahambe ayovuselela umuthi wakhe enyangeni. Athi nje ufuna le ndoda ihlanye kakhulu kunakuqala ngaye, ikhohlwe kwaumndeni omalume nje, ibavalele wonke ama-engeli, imxoshe umalume, ingabinazwelo, ingabinanhlonipho for malume, imkhiphe sokwe bulldog. Yabona i-pitbull mangabe lirikiza umuntu, imrikize imtshela ukuthi wena hey khehla ndini hamba ovuso wakho umuzi, ikhehle nempandla kodwa uhlele emzini yabantu. Yazi ukuthini wema, nginenkinga engangihlali kahle emphefumulweni. Selokhu nje ngathi mina ngahamba ngayovuselela le ndaba yomendo wami, ngayovuselela le kakhehle manzi. Hayi phela le ndoda, hayi indoda ilani la ila ubusuku nemini, ngifuna la ekamelweni. Indoda isha amashushu, indoda ihamba emsebenzini, isebenze kancane ithi 1212, iyafonela kuthiwa ama-client alindiwe emsebenzini. Indoda ila ifuna nje ukuthi mina sizokwenza inkonzo yekamelo nayo. Hayibo ma, sekukhathele yona. Koqala lo muntu akangilobolile, kukhathele yona, isekho nje into engizoyenza. Khuleka weJumaima, ngineqhinga, nginesu. Phela indoda uyakwazi ukuthi uthemparishe ngomzansi wayo, uthemparishe ngethuluzi layo, ukuthi nje kunikeze ibreak uphumule nawe ukuthi ukuxolela. Yazi into oyenzayo wenzani mntanami? Uthatha amaphilisi e-high blood. Umuntu nje odla i-high blood or uthola udokotela ezokuprescribela amaphilisi e-high blood, uyiphuzise le ndoda, uyiphuzise kakhulu wona, and then
izinto zayo ngeze yisebenze muyi-overdose ngamaphilisi e-high blood. Izinto zakhona nje zizothi nje ukuthatha ibreak. Uma ngabe zithi ziyavuka kube ilezo nsukwana umphindisele kwi-overdose yamaphilisi e-high blood. Ake ngempela kuJumaima ayifakele indoda yakhe amaphilisi. Awubheke lokho kusiba likhulu. Kubhizi ngikuphuza isihagadolo sento into ebabayo. Ngimtshela ukuthi hayi into ezomnikeza amandla imqinise embedeni. Ubhizi uyaphuza lesihagadolo sento. Ngithi yini oshake benu labo mix benu ngithi oshake Herbal Life oshake mix. Uyaphuza nayo thanda izinto ezihealthy, thanda izinto ezihealthy kakhulu. Thanda healthy uzobona ke. Cela ukuntshela ukuthi emva kwaloko into kaDlamini kanti uJumaima ngisho akafundile phela wa-overdose kakhulu. Into yaDlamini yavela niyademejeka ke manje ke isumpomponono nje ongasawumsebenzi walutho. Lapho uDlamini wayeka umsebenzi phansi esehleze epheke ethi uya-overcompensate ngoba phela akakwazi ukunikeza ubhebi wakhe izinto ayifunayo. Ngcono nje abe khona endlini amnikeze uthando. Esivele uthando alisiyona inkonzo yekamero. Cela ukutshela usibese kuDlamini ophekayo ekuseni emini ntambama. Ebuza uJumaima ukuthi uzizwa kanjani ini emrabhi inyawo. Wesithandwa sami phela ngibona ulokhu ula endlini ibhizinisi liyawa sithandwa sami asanayo imali ayisangenanga ama-client wakho asetholwa abanye abantu. So sithandwa sami ngiyacabanga mina ukuthi kunganjani ukuthi sithengise lo muzi ngoba phela uJumaima besebemuvele edrobheni nomuntu wakhe emzini waseMpophomeni sekuhlala uma kaJumaima nesoka lakhe. Sithengise lo muzi lo ledolobheni mase ke siyahamuva siyohlala eMpophomeni. Sithengise nefurniture, sithengise nezimoto, sisale ngemoto eyodwa ukusurvive. Siba likhulu. And then sithathe lo mali mina ngoba mina ngi-business minded ngiyoyithatha lo mali sivula ibhizinisi sithi ukuthi iquba ba eMpaphameni. Sivula ibhizinisi lezo sebenza khona sobabili sithandwa sami sihlezi sisobabili 24/7. Mase ke sinayo imali and then imasi sizobe sesiyabuyela ke sothenga omunye umuzi odolobheni ngoba phela mina nayo siyamthanda uComfort. Ngicela ukukutshela ukuthi wasala ekhala usiba likhulu ngoba uJumaima wavelane nje washaya washwentula wahamba noma wakhe bathatha imali babaleka usiba likhulu bamshiya kanjalo eMpophomeni sebethengise zonke izinto zakhe umuzi osedrobheni imoto nani wasala budengwane usiba likhulu. Ngicela ukukutshela ukuthi emva kwesikhathi usuphumile umuthi egazini ngoba wake wathi ukuhlanya efuna uJumaima. Sekuyimana-ke manje sezama ukuxolisa kumakhosikazi wakhe lapha amakhosikazi asethi andizi angingeni mangabe kuthiwa awuchithanga ngabe umuzi wethu awulimalanga ngoba ikona konke lokuchitha lokuthatha yonke imoya ngaphandle uzobreaka umuzi wakho owusebenzele kanzima. Siba likhulu-ke wasala kanjalo-ke ekhala sekumele aqale kabusha impilo, aqale azame ukuthi akhe impilo kabusha. Aphinde futhi ancenge namakhosikazi wakhe asho ukuthi bekadlule ey'ntweni ey'nzima bekade loyiwe angeke aphinde asenze isimo esifana nalesi. Lonto leyo yangitshengisa ukuthi akekho umuntu noma kuthiwa unemali kangakanani akekho umuntu ongaphezulu kwayo yonke into. Ungahloniphi abanye abantu kunemthelelo emimbi empilweni yakho. Ngizoyibeka lapho-ke okwanamhlanje indaba yethu isiyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Sinithanda kakhulu.